Izibongo zikaSomahashi kaNzombane waseMabomvini. Abuye amabandla kaNgcobolondo esikhotha somlalane ulinganisa ukubaqeda bakwaMashobana benduke ejikijela uNkolokotsheni waze wayigwinya nangesicoco. UNgobolondo ababetha ngowaphuza amanzi asemhlahlaneni ayingoqongwana unongamlana. UNgobolondo wehlathi luyadla umhlana uveli esilesinameve uShishobeni ugaqa libomvu nasekuphathweni utshana bude buyasha uhluma ngamakhanda amadoda ingqwangqwayi yemkhonto bangilile fuzu amakhuba ladliwa ngabakwaNgcobo wazi usiyahawuka amakhuba ladliwa ilangeni wadla umabongwana amakhuba ladliwa kwaMbambo wadla umfeshe amakhuba ladliwa ngumuthi wensangu wadla umabongwana amakhuba ladliwa uZumamaneni wadla izelamani zimbili amakhuba ladliwa ngophakathi kamacingwane ngonyambeni. Umnqandi wezinkomo ziyawushona ngesikhala sombonja zimuka nomahamu waseyibisini eyawushona nazo ngesikhala sombonja. Indlovu ehlaba unogodo kwaze kwasa amanqamalala engalele ebuthomo wadla uNkolotsheni kanye nomngcumu. Odla izinkomo wazidlela uJobe kwabakwaGece wadla izinkomo wazidlela uFabase kwabakaMkhokho. Ababaza amabomvu bathi ngedla izinkomo sizidlela abalandakazi sidlela uJobe sidlela uFabase uwele ngodumudumu izimvubu nezingwenya zayikhexa imilomo bawela ngelikwamgitshana izimvubu nezingwenya zayikhexa imilomo. Uhlahla lomnqawe nelomqokolo balivule balihlohlozela amangwane ngoba livule nguNomaqhele kwabakayise uqaqa ngamanzi asemhlahlaneni. Babethi unongamlana kayikubusa kayibankosi umbulu wezwe lingenandlela usomnandi kamama woza ngangomlomo ngesaba izindevu kusala hamba sihambe emnguni kamama siye ebunguni lapho iy'nkomo zakhona zazingakhelelwa bubende. Iy'nkoyini yakhela phezu kwendlu kwaMashobane bathi bangumhlolo isishwapha esadle esinye isishwapha ngoba sadle sakwaMashobane uMadela kaNdaba odela iy'nkomo wathenga amadoda ethi ikhona eyokumhlabalela eyawadabula kuNomandla. Iy'nkomo namadoda zambalekela bangena esixhotsheni bamakhela imkhanya wadla ungejana wasemachubeni.